Kuyintokozo ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe kwi-channel lokho kupasa weningi i-channel New Flick. uNkulunkulu akakulona kubusisela khona sibheka udaba lwamabhuje ngenjalo subscriber ulike le video emaningi amaveli esenzile ngesikhathi sendlulo ongakwazi ukuthi wabheka ukuthi kukhona imbuzo ngamayelana namaphupho. Okunye singakusho ukuthi ke become a member kule channel lokho kwenza ukuthi ke ukwazi ucontribute at least ngo-9 njalo ngenyanga. Siyacela ukuthi ucontribute ngemali ngo-9 njalo ngenyanga ngokuthi ujoin ube yilunga lale channel. Sifisa kwamavimvelo sanibonani ngicela la kubuda ukuphupha ngigcokeke impulampula imhlophe ngihamba ke emobeni. Kahle 1 impulampula ilamajazi amakhulu aqokwa abafundisi aqokwa abantu abayikhulu emabandleni amakhulu. Abanye bangathi cassock, abanye bangathi umjiva, kodwa kuqokwa nje kube kukhulu lapho amajazi amakhulu. Nabanye abangabaprofeti bayawagqoka ke kubanye abamanje lababholofiti uyabona, kodwa ilawo majazi lawo iyaqokwa labo bantu labo. So sikuthatha nje ukuthi uma uphupha impulampula number 1 ngopholo hluma emhlophe lo ngasho nje ukuthi uzofumana into ewumusa, into ewuthando nokuhlonishwa ngenxa mhlophe yobuqotho nobumnene kanye nenhliziyo enozwelo. Number 2 uma uphupha futhi impulampula kuwuphawuhle kakhulu uma unikwa, uma unomuntu okunika impulampula lusho ugcobo noma ke lusho ukuthi uzohlonishwa futhi uthole noma isikhundla esiphezulu emkhakheni wakho. U-Exodus 28 verse 2 uthi ke umenzele Aaron emfowenu izembatho ezingcwele ezobukhosi nezokuhlobisa. Number 3 uma uphupha impulampula kuwuphawu sithatha ngolohluma ugqokiswa noma ke kungukuthi uyigqokile, lusho inhlanhla nokubusiseka nokuthuthuka kwisithunzi sakho noma kwembathwa amandla obuholi. Leviticus 8 verse 7 wamfaka ibhande, wambhincisa ibhande, wamembathisa ijazi, wamfaka ingubo yamahlombe, wambhincisa ibhande elifekethisiweyo lengubo yamahlombe wayibophela kuye ngalo. Number 4 uma uphupha impulampula kuwuphawu futhi esithatha ngolohluma ugqokiswa. Kunomuntu okwembathisa impulampula noma ugqokiswa le impulampula noma uyigqoka le impulampula, lusho ugcobo noma ukuthi wena unobizo oluhle lokho lebandla kaNkulunkulu. Nokuthi mhlawumbe kungenzeka kunokhokho wakho owabe engumholi oqavile webandla, ungenzeka njengamanje ufuna ukudlulisa lesi sipho kwena sokuthi ube umholi. Leviticus 16 verse 32 umpristi uyakugcotshwa ahlukaniselwa beke ngumpristi esikhundleni sikayise, uyakwenza ukubuyisana afake izembatho zelineni, izembatho ezingcwele. Number 5 uma uphupha impulampula kuwuphawu futhi sithatha njengoluhluma uyinikezwa omunye leyo mpulampula uma kungujona ngomholi ephusheni usophupho unika umuntu le mpulampula. Lusho ukundlulisa ugcobo, lusho ukundlulisa amandla nokuthi lo muntu uyena ozongena ezicathulweni zakho ngokuhamba kwesikhathi noma umuntu ozothatha isikhundla sokuba umholi emva kwakho. Exodus 29 verse 29 izembatho ezingcwele zika Aaron ziyakuba-ke ngezamadodana akhe emva kwakhe ukuba-ke bagcotshwe bahlukaniselwe bembathe zona. Azivale ngokuthi number 6 uma uphupha impulampula kungaba uphawu lubi uma emnyama noma ke uyikhumula noma ukhunyulwa, luyakusho ukufa ngaphambi kwesikhathi noma lusho ukwehla kuphela kogcobo nokwehla kwamandla noma ukufika ke nje kwesikhathi sosizi nokulila ngenxa ke yokuphangalala komunye umuntu omaziyo. uNumbers 20 verse 26 umkhumule uAaron izembatho zakhe uzifake kuEleziyali indodana yakhe. uAaron uyakubuthelwa kubantu bakhe afele khona. Siyabonga. My God bless you. Be blessed. Don't forget to subscribe and like and then Siweni phansi ngamathulo